Nabakadlothovu kabhekeki ufana nemsebe yelanga libumbene lesikhombisa ihora kusihlwa nazi indaba mbukelweni awoza nendlebe mina ngizoza nendaba ngihlale kuzona ithonto nase ihamba phambili kusihlwa nje. And the truth is that opposition politics became its strongest with the EFF's entry in Parliament in 2014. Idlanzana lamaqembu aphikisayo asasele ePhalamende lithi akulona iqiniso ukuthi sekwathena amandla ukusungulwa kohulumeni obumbano ohlanganisa amaqembu abalelwa kwayishumi esikhundleni salokho athembisa ukuyimisela ngomsebenzi wawo lamaqembu. You voted for it and now it has arrived. Change begins now. Oqoko njengondunangulo omusha wase-United Kingdom usethembisa ukuthi uzoletha uguquko olubonakalayo ngemva kokuthi iqembu lakhe linqobe ukhetho lukazwelonke ngencaca. Njengamanje kubhekene amazwe ayikhondla-khondla kwelikanobhutshuzwayo iGermany neSpain emidlalweni wesigaba sama-quarter final omqhudelwano we-Euro 2024 oqhubekayo eGermany. Amaqembu ambalwa aphikisayo asele ePhalamende athi uhulumeni obumbano abuzange wathene amandla noma abentekenteke okwamanje kuseyiqembu iEFF, iMK Party kanye neAction SA okungamaqembu asaphumela obala ayiqhelelanisa nohulumeni obumbano iGNU. Amaqembu ezombusazwe ayishumi nomuvo kwayishumi nesishiyagalombili ayingxenye yohulumeni amaqembu asebenza ngokubambisana. Lamaqembu amele amavoti angaphezu kwamaphesenti angama-70 okhetho lukazwelonke lwakulonyaka. iEFF yona ithembisa ngokuthi izokubeka kwelinye izinga ukuphikisa kwezombusazwe ePhalamende. Opposition politics is as strong as ever with the EFF occupying those benches. And the truth is that opposition politics became its strongest with the EFF's entry in Parliament in 2014. Ngakolunye uhlangothi iAction SA ifunge yagomela ukuthi izosebenzisa ukuba iqembu eliphikisayo ukuqinisekisa ukuthi uyenziwa umsebenzi. We are going to punch far above our weight. We have a history in South Africa of opposition parties that fight wrongdoing, that operate way bigger than they really are in real life. Umkhonto wesizwe nawo ubona ngokufanayo njengoba ugcizelela ukuthi ANC ingalunga kuphela uma isebenzisana namanye amaqembu. Come a time very shortly, we are going to continue to push and hold them accountable for implementation and for delivery. But they won't be able to do that because they'll be arguing on policy. Lumsebenzi wawo amaqembu asebenza ngokubambisana abaningi bakholelwa ekutheni iminyaka emihlanu ezayo iyona ezochaza kabanzi ngezombusazwe kuleli isimo singaba sihle noma sibe sibi kakhulu. Ungqongqoshe omusha womnyango wemfundo esisekelo uSiviwe Gwarube wexwayise laba abangabazi ubuqotho bakhe DA ngokuthi kuzofanele bakubeke eceleni lokho babheke lokho ajutshele khona eminyangweni wemfundo. Phakathi kwezinto ungqongqoshe uGwarube aseyihlonze njengokuthi idinga ukubhekisiswa ngokusheshsha ukuthuthukiswa kwezinga lemfundo kanye nokuqedwa kwezindlu zangasese zemigodi ezikoleni eziningi ezisemakhaya. Ucwaningo olwethu lwanyakenye ngezinga lemfundo eningizimu Afrika wabeka isithombe esingagculisi inhlobo njengoba wathola ukuthi izingane eziningi kakhulu ezenza ibanga lesibili ezikoleni azikwazi ukufunda ngokuqondisisa lokho ezisuke zikufunda. Lokhu kusho ukuthi nakuba zikwazi ukufunda ukubhaliwe kodwa azikwazi ukuthi kusho ukuthini ngendlela yencazelo. Ungqongqoshe uSiviwe Gwarube uthi lokhu ngokunye kweyinselelo ezinkulu kwazi usisukumela phezulu. Honest about what are some of the key challenges that are facing the system. One of them that really keeps me up awake at night is two of them. The one is our numeracy and literacy rates, which are way behind where we should be in terms of our global peers and even our peers on the continent. And number two, the issue around pit latrines and the fact that there are still pit toilets in schools where children 30 years into our democracy are still being, dying from drowning in pit toilets. Ungqongqoshe wexwayise labo abakholelwa ukuthi kubonakala sengathi uzogxila iqhakambiseni imigomo yeDA ngokuthi kuzofanele ujutshelo ukubuyisa isithunzi nozinzo eminyangweni wemfundo. This department has to focus on its core business. I'm not the minister of the DA. I'm the minister of basic education, and I want to assure not only the
not only the teachers out there, I want to assure the parents that mine is not to come here and play politics with the future of the children. Those policy discussions will be happening separately. Ube uthi uhlela ukuba nomhlangano maduzane nezinhlaka zonke zomnyango ikakhulukazi izinyana zothisha kuzwelonke. Udaba lokusebenza kwamaqembu ngokubambisana emva kokhetho lwaseliqaguliwe enyangeni ezishumi nomuvo ezedlule. Lokhu kwaqagulwa ezingxoxweni kazwelonke eNyuvesi yaseWestern Cape ngoNcwaba nyakenye. Kodwa ke alukho uhlaka lwezomthetho lwabekwa yize kwasekuvunyelwene ngokunye. Izimpawu zokuthi belingekho iqembu elizokwesekwa kudlule emaphesentini angama-50 kuzwelonke noma kwezinye izifundazwe zabonakala engxoxweni. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile wakuvuma ukuthi ukusebenza ngokubambisana kwamaqembu kwakuyinto esisondele. You will have seen our discussion paper, ladies and gentlemen, which is entitled A Policy Framework Towards Stable Governance. It makes the important point that, and I quote, coalitions are an unmistakable expression of choices that the electorate has made. Ukukhathazayo kwaphakanyiswa engxoxweni kwaba yizathu zokuthi abanye bengase bengene kubambisaneni kwamaqembu. Parties that are entering into coalition governments are only entering into coalition governments on the positions for power, for control, and most importantly for financial resources. Emva kwengxoxo omunye wabagqugquzeli waxwayisa ngokuthi elakuleli lingase lifinyelele kwesinye isigaba uma kungekho qembu elinqoba ukhetho ngencaca. Unfortunately, should it happen and we have no regulation in place, it will pose the highest risk, which will simply need leadership maturity in approaching the matter in the absence of. Desisele manje ukwethulwa kwemthetho ezolawula ukusebenzisa. ANC Youth League eGauteng sizwakalisa ukudumala ngesibalo esincane sabantu abasha abeku cabinet likaNdunankulu wesifundazwe eGauteng uPanyazela Sufi. Laba abafuna uNdunankulu lusifu ukuthi acabange kahle ngokufaka abantu abasebasha abanobuchule futhi abahlakaniphile kuleli cabinet lakhe. Eqenjini elibusayo aluzange lulokhu lujikela emva kwobala ukungena mikwalo ngendlela amalungu ecabinet yesifundazwe aqokwe ngayo. In the appointment and setting up of the administration, the Youth League is deeply disappointed and strongly condemns a decision by the ANC to consciously exclude young people in the executive under the age of 35. Lolu phiko luthi iANC kumele isiguqule isinqumo sayo ngamalungu aqokiwe ku cabinet yesifundazwe ngoba intsha ishayiwe indiva. It would be injustice to the youth of Gauteng if the Premier exclude young people to form part of this 7th administration. It's necessarily a vote of no confidence to young people of Gauteng. iANC Youth League ithi labo asebekhulile kuzomela bashenxe kungene intsha esikhundleni ngoba vele ikhona intsha efundile futhi. We will meet the leadership. There are many more issues that we want them to cover, not only a young person in the executive. We said we want 50% of HODs in this new administration to be young people under the age of 35. Lolu phiko liphethe ngokuthi ke luzonxusa uNdunankulu wesifundazwe uPanyazela Sufi ukuthi ayifakele izibuko indlela amalungu ecabinet aphila ngayo. Undunankulu waseBrithani osanda kuqokwa uKeir Starmer uthi abantu baseNgilandi bavotela uguquko futhi sekuyisikhathi sokuthi iqembu leLabour Party lizlethe ebantwini lezo inguquko. Whilst he has been my political opponent, Sir Keir Starmer will shortly become our Prime Minister. In this job, his successes will be all our successes, and I wish him and his family well. Undunankulu waseBrithani oshenxayo esikhundleni usemukele ukuthi undunankulu weqembu Conservative uGobe uPhondo okhethweni lonyaka kanti izakhamuzi zaseBrithani zimagange ngekusasa. It's going to be a fresh new start, and I think we needed that change, and I'm hopeful that we are going to see better days. I feel very hopeful. It's the result that my husband and children, so yeah, I feel very hopeful.
Umholi we-Labour Party uKeir Starmer uthi uguquko luqala manje ngomuva kokuba iqembu lakhe linqobe ukhetho ngenxaxa yamavoti. But whether you voted Labour or not, in fact, especially if you did not, I say to you directly, my government will serve you. Ungena kukaStarmer ehhovisi likaNdunankulu elisemgwaqeni uDowning eLondon kuqeda iminyaka e14 kahulumeni weConservative kuyisikhathi ebesingenalo uzinzo uqhekeko kanye nezinkinga zomnotho. Mbukele sathi qoyitolo kanti mabe sibuya sizokuphathela udaba oluthe. Of course it's hard hitting on the consumer themselves, but it is in their best interest that we are doing this. Seqhubu kumdontsiswana nokungenzeka kuphelele inkantolo phakathi komkhandlu udolobha iGoli kanye nenhlangano ebhekele ukulwisana nenkohlakalo eOuter ngodaba lokwenyusa kwentengo yokuthengwa kogesi eGoli. Asibungile sikwamukele imbukeli uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi ihlanzana lamaqembu aphikisayo asasele eParliament athi akulona iqiniso ukuthi sekwathena amandla ukusungulwa kohulumeni obumbano ohlanganisa amaqembu abalelwa kwa10 esikhundleni salokho athembisa ukuyimisela ngomsebenzi wawo. Asikhumbuze ke mbukeli ukuthi lezi ndaba oyibukayo njengamanje ikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Wena ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani lezi ndaba ezifundwa bukhoma uzoyithola njengoba sinjalo. Amalungu enhlangano iService Providers Association ahlinzeka ngokudla ezikoleni kwaZulu-Natal anxusa umnyango wezemfundo esifundazweni ukuthi usheshise uhlelo lokukhokhelwa kwawo. Babambe umbhikisho ke laba ngaphandle kwamahhovisi eMgungundlovu khona kwaZulu-Natal namhlanje. Lokhu kwenzeka njengoba kulindeleke ukuthi kuvulwe izikole ngoLwesibili oluzayo. Kuphinde kwaqubuka izinkinga phakathi kwamalungu eNational Service Providers Association nomnyango wezemfundo. Kulokhu lenhlangano ikhala ngokubambezeleka kokukhokhelwa kwamalungu ayo ahlinzeka izikole ngokudla. Abanye abahlinzeka bathi abasakwazi ukuboleka imali yokuthengela izikole ukudla. Sikhalaza ngendlela esingakhokheleki ngayo noma umnyango osikhokhela ngayo. Uma ngabe sisebenzile njalo siyalinda kudlula 2 to 3 months singakhokheleki. Lokho kwenza umsebenzi uphazamiseke. Ngonyaka odlule owayengongqongqoshe walomnyango unkosikazi uMvali Fraser wabhekana nengwadla ngesikhathi izikole esifundazweni zihlala amasonto zingakutholi ukudla. Lokhu kube ngemuva ukuba inkampani eyanikwa lo msebenzi wokuhlinzeka izikole ngokudla iPhasina Retail yahluleka ukuhambisa ukudla ezikoleni. Lokhu kulandela isinqumo somnyango wokuguqula uhlelo lokuhlinzeka izikole ngokudla. Izikhulu zemfundo zeziphikisile lezi zikhalo zathi abanye abahlinzeki sebekhokheliwe. Singaqinisekisa futhi ukuthi namhlanje ekseni bakhokheliwe. Akona ke uqondana maqondana lo ngoba siyazi ukuthi uma kuzokhokhwa kuningi oku-involve ama-processes. Sasivele siprogramile i-payment yabo ukuthi before kuvula izikole babe sebekhokhelwe. Lenhlangano ithi yize bebhekene nalezi zinkinga bazokuhambisa ezikoleni ukudla ngoLwesibili. NgingoNhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMgungundlovu. Umphakathi waseWellesden eGreyfontein uthi umsolo oboshwe ngecala lokushaya ugogo wakhe akamukelekile kulomphakathi. Lokhu kuza ngemva kokuthi umsolo uLuvo Nqaza Shagalolunye ubudala evele enkantolo yemanje eKells River ngamacala okushaya ngenhloso yokulimaza ugogo wakhe. Le ndawo engezinye idlange khona ubugebengu nokusetshenziswa kwesidakamizwa. Kepha ukusabalala kwevideo kushawa ugogo neminyaka engama-82 sekuthukusela lesigameko kusolwa ukuthi senzeke ngenyanga edlule. Siyadibana nezi challenges zabantu abadala aba-abuzwayo, abantwana aba-abuzwayo, but xa ungena kulendlu uyifumanisa uba umzali akathethi. It's either woyika abantwana bakhe okanye woyika abazukulwana bakhe uba uzawuthi xa uphuma kwethu kushiyeke yena iba nguye le victim. Umphakathi uthi kumqoka ukuthi kufundiseke intsha emacaleni afuzeleli. Yena nto besizele ke apha okokuqala kukubonakalisa uvelwano kwinto eyenzeke kumakhulu. Okwesibini
sisithi siyakhalima kubantu abatsha. Lolu daba luhlehliswe ngesonto ukuze kufakwe isicelo sebheyili kanye nesicelo sabezindaba sokusakaza okwenzeka enkantolo. Uluvo Gqaza uye wavela enkundleni yamatyala namhlanje una 19 years utyhola ngezithyolo zokubetha ngendlela emasikizi lanto kuthiwa yi-assault with intent to cause grievous bodily harm kwakunye nesithyolo sesibini i-contravention of Elderly Persons Act. Ityala lakhe lelamiswa umhla we-12 12 July. Umsolo uzogcinwa engxenyeni eyisibhedlela yejele lasePaulsmoor ngemuva kokuthi inkantolo itshela ukuthi unemicabango yokuzibulala. Amaphoyisa sesifundazweni eGauteng athi asenyuse izinga lokuqashwa kwamabandla kulandela isigameko seyigebengu eyigasele kwelinye lamabandla iAfrica Evangelical Church. Kanti kuthiwa abazalwane bebesakhonza mbukeli babakhuthuza kwathathwa nempahla yabo. Omunye wabazalwane owahlaselwa ngalobu busuku uyalulama esibhedlela. Esiqoshwe ikhamera ngesikhathi abazalwane bedumisa sithuse abaningi. Izikhalamkhuba zagasela kule ndawo eRoy Valley eduze naseSoshanguve ngesikhathi ibandla yeAfrican Evangelical Church lisingathe ingqungquthela yalo. Amaphoyisa athi lezi igameko ziqale ukunyuka ngo-2023 nokwaphoqe ukuthi aqinise ezokuphepha. Using cash for tithes and offerings, refrain from hosting night services, and to work closely with the local police station sector managers as well as the local CPF. Umfundisi waleli bandla usole amaphoyisa ngokuhluleka ukufika ngokusheshsha endaweni yesigameko. Were the key to breaking this case, for them to get a breakthrough, because iPhones, if you utilize that technology to track the phone, it will lead to the suspect. Definitely, we thought they will utilize that. Unfortunately, all the people who had iPhones, when they are tracking them, they are all off. And this us to say, what if there is someone in the police who's telling them to say, hey guys, switch off those phones. Elinye ilungu laleli bandla liyalulama esibhedlela ngemva kokulimala kusona lesigameko. Sekuqhubuka umdonsiswana nokungenzeka ugcina uphelele enkantolo phakathi komkhandlu udolobha iGoli kanye nenhlangano ebhekele ukulwisana nenkohlakalo iOUTA ngodaba lokwenyuswa kwentengo yogesi eGoli. Umkhandlu udolobha ke uthathe isinqumo sokwengeza lentengo yogesi wekhadi ngamakhulu amarandi nokubonakala kuzokwenza ukuthi izakhamuzi ezisebenzisa ugesi wekhadi zithwale kanzima. iOUTA ikhala nangokuthi akuzange kwenziwe nohlelo lwezithanga zokwaziswa komphakathi ngalokho. Yaveva izakhamuzi zaseGoli ngesinqumo somkhandlu udolobha ngokwengezwa kwentengo yogesi eGoli. I think is the way to go. The legal way is the way to go. There's some communities in our area that are talking about going to the streets. I'm not against it, but as long as it doesn't cause damage to infrastructure. But let's hope damage is not caused to infrastructure, and that if they do go to streets, it's done in a good way that will benefit them and not create shed a bad light on them. But court action definitely is the way to go. The big question is who's going to take it to court for the community. We're looking at the merit. We have asked the city to get the information on the cost of supply. Now, just to explain that, the city, when they apply for these new increases, it has to go through the National Energy Regulator of South Africa, NERSA. This has gone through the process and has been approved. But we believe if that surcharge is not in the cost of supply, we already have merit to set this thing aside. Edolobha uKabelo Kwamanda udalule ukuthi ukukhokhela kogesi okungeziwe kuzokwelekelela kakhulu kulungisa kwenqalazizinda yawo. It's the reason why, or rather, the implications that the city subsequently suffered for deferring that particular fee in 2018 has been experienced in the infrastructure and the disparities and inefficiencies based on the city's lack of adequate budgets to tackle and address those particular infrastructure backlogs. Of course, it's hard hitting on the consumer themselves, but it is in their best interest that we are doing this. Inyene isebenza okusanzimbi nomsa yesekisebenza beyiteleka enkampanini yeMoti Ford South Africa ngemizamo yokufuna ukuthola ingxenye yenzuzo yenziwa inkampani
Inkantolo yezisebenzi Labour Court ibisikhipha umyalelo ukuthi izisebenzi zona ayibuyele emsebenzini khona namhlanje. Iphazamisekile imizamo yezisebenzi zakwa-Ford SA ebezilwela ukuthola ingxenye yenzuzo eyenziwa yile nkampani ngemuva yezisebenzi inqomo ukuthi kufanele ziphindele emsebenzini. Inkantolo imise lesiteleko kwezikhashana yanqomo ukuthi izinhlangothi zombili kufanele zibuyele enkantolo ngenyanga ezayo. We went to court understanding that our strike is protected on both legs of the law. We have followed the legal process, a fair, the right procedure in terms of the law. We have also have a substantive, a substantive basis to go on the strike. Umfelandawonye wezinyunyani zezisebenzi SAFTU nawo uzwakalisa ukudumala kwawo ngalesi nqumo. Of course, a matter which one requires further debate, but secondly requires to be understood so that they are not confused with the normal incentive bonuses which workers get. We have a case, and we have actually substantively shown that indeed there's a need for a profit sharing. Kulindeleke ukuba izisebenzi zibuyele emsebenzini ngokujwayelekile kanti iningi lazo aleneme ngomyalelo wenkantolo. What my advice is, court order is here. I don't know how many court orders have been torn apart since I was a leader. Estatementeni se-Ford SA ithi okunye ukuphazamiseka kokusebenza kwawo kuzoba nomthelelo omubi ekusebenzeni kwawo nasemnothweni wezwe. Babonakala bebhekene nengwadla ke osokhaya eGermany kanti ke isiyobanjwa esithele nayo. Mhlahlo simo sezulu uyalandela emva kwethu. Ayike mbukile usese kwenqoma akusikho kubaleka isuke isayithatha amandla siyaguqala bese kuphathele zona asikho thina kulempela sonto size sibuye ngomsombuluko sakahle.